Ngicela ukubingelela nguMangothobana sangoma esiphula ngonyezi enyesiphula ngamathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda lejelo bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngizocela ukuthi ayiningasinaki isithombe. Namhlanje sizokhuluma ngokugezwa. Uzothola ukuthi ekhaya kushoniwe seningcwabile seniqedile sekufanele ukuthi niyogeza yena lo muntu lo ongasekho. Angifanele ukuthi nonke kwenziwe imbuzi kuthiwa imbuzi yokugeza mase nihamba niyogeza. Isixwayiso sami selapha ke kufanele wazi ukuthi lo muthi wokugeza ulandwephi uthathwephi ngoba imvamisa yawo kuba yiwo abatshontsha ngalo idlozi lo muntu lo oshonile mase senimgeza yilesikhathi ke bewufaka lo muthi mase senizogeza bese ke niyageza nani mase khamba izinhlahla zenu zilandwa yilo muntu lo oshonile. Yikho ngithi ke kufanele niqaphele lokho ukuthi mase segezwa umuthi uphumapi wokugeza yabo. Omunye ngasho ukuthi hayi yena uzoza nawo umuthi nina ningaxakeki ningaphatheki kabi uzofika nawo. Yindaba efike nawo yena uthathephi seniyaqhamuka nina seniyageza. Abanye mase bephelelwa imisebenzi. Abanye mase bethi hayi idlozi lala ekhaya livaliwe kanti nageza ngoba phela nigeza nonke lapha ekhaya. Yikho ngithi ke iqapheleni into enigeza ngayo uma ushona umuntu kuphi ekhaya. Ngoba ngalesikhathi nigeza ilesikhathi ethwebula izinto zenu. Yikho ke ngithi ke kufanele ukuthi niqaphele kakhulu lokho ngoba abantu abaningi esendibane nabo kubo lo msebenzi lo wethonga abantu abasuke izinhlahla zabo zilahleke ngaleso sikhathi. Ngoba ngalesikhathi nigeza lembuzi sibulewe lo muthi enufakayo nalenyongo ukuthi nisuke nuthathephi uhlanganise ubani. Yikho ke ngithi ke kugadeni lokho ngoba lokho yikho kwenza ukuthi kuthathe izinhlahla zenu ekhaya mase nibona niphehlelwa amanzi amnyama nibona ninelwane kanti nina nigeze ngazo vele. Lo muntu uyazi ukuthi njengoba ezolanda lo muthi kulowo muntu wakhe vele bawusethile bafasile ukuthi into zenu zifaseke kukhuphuke ezakhe. Nese kuthiwa ke hayi kunomuntu othatha idlozi kunomuntu onani into uyimixa lapho uyazi ukuthi nizogeza. Niyavila lapha nina ukuyihambela ukuyilandela izinto zokugeza. Vele nizothakeze nayo nalembuzi anazi ukuthi iphuziswe njengoba izokhuluma emsamo. Cha ilokho nje bengikusho ebenginivula amehlo nengqondo. Siyathokoza uMangothobana isangoma esiphula ngonyezi enyesiphula ngamathambo. Siyathokoza.